ethu. Ngithi labafana ade besishela asibabambe. Ingoba bengazi ukuthi thina sishelo. Ya, konke ngikokosho yenziwa kanjalo. Ya, yamkhumbula lo mfana wayengishela. Ya, uyangichaza kodwa angikho lapho. Ayikho inkinga Queen. Yazi kuzomela uthole elinye igama. Kahle kuzomela sithole amanye amagama. Ubani ovumelana nami? Kodwa mina ngiyalithanda legama. Ya, ngiyavumelana nawe lihle. Kuyakudla ivoti okusho ukuthi nathi sizoqambana amanye amagama. Ngiyakuzwa lihle. Kodwa awukho ukodwa lapho kimi. Sizonika amaphepha ukuthi sibhale amagama. Umuntu acabanga ukuthi lizomfanele. Apha amaphepha phela. Yazi ngikhohle ukuthi angiwaphethe. Asivele sosusele emqondweni. Kodwa ukufuse. Kandeka uzoba ungqakala. Wena lihle uzobe usiphantala. Uzobe ufamuza. Mina ngizobe ungqakala kodwa. Uzobona isikhathi. Okay, asamesisebenzisa ke manje. Kandeka unayo inamba yamfana sisele. Ya, ikhona. Lethela ngifuna sekanga simsothe out. Khona thina ngempela. Asamba.